Igama lami nguMelusi kaSkhosana futhi sizofunda esifundweni sethu sama-number set noma uhlu lwezinombolo esinazo nenhlobo zezinombolo esinazo ezihlukahlukene. Namhlanje sofunda sibheke kancane nokujula ngale number set abayibiza i-whole number noma ama-whole number. Kuthiwa laphayana umbhali wombuzo sifune u-x abe i-whole number nokuthi ungena kwezinye uyangena na kwezinye izinombolo ezifana nabo-natural number, bo-rational number nakho konke. Kepha ngifuna sibheke lapho ukuthi kahle kahle yini ama-whole number. Ngokuya ngokwambhali laphayana wombuzo uletha umqondo wokuthi ama-whole number izinamba ezingama-negative integers. Kusho ukuthi khumbula ama-integers izinombolo eziqala ngo-negative zibe nama-positive. Kepha lana ama-whole number uthi umbhali azisiwona ama-negative, kusho ukuthi azinama-negative, zinalokhu kuphela abakubiza ama-positive. Ngakho-ke ama-whole number izinamba ukhumbule eziqala ngo-0, 1, 2, 3 ukuya phambili naphambili ukuqhubeka. Siphinde futhi ngingaletha omunye umqondo futhi bona bawulethayo futhi la embuzweni ukuthi indaba yama-natural numbers, ukuthi ngokuya ngokukambhali lapho uma sithi sifune u-x kungenzeka ukuthi ama-natural numbers kuloko abakubiza ama-positive numbers nje kuphela, 1, 2, 3, 4, 5 ukuya kanjalo phambili. Abanye-ke abantu nala kuya ngokuthi umaths uyenza kanjani, bayithatha njengokuthi futhi ama-natural numbers ama-positive integers. Kusho ukuthi ama-integers a-positive, hhayi o-negative bama-integers esinawo, ngoba ama-integers wethu anoba no-negative no-positive. Kepha njengoba ngibhala manje ukuthi ama-natural number anama-positive kuphela integers noma no-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kanti wona ama-integers afana nezinombolo ezino-negative, njengoba ngibhala negative 1, negative 2, 3, 4 kanjalo izibe u-0, 1, 2, 3. Yabona ukuthi ama-integers kancane nje, ama-integers ano-negative no-positive wezinombolo. Futhi ngiyaxolisa kancane into engiphazamisile. Kepha futhi manje ngifuna sibheke ukuthi manje u-x, bathi uma u-x ayi-whole number noma ayinamba ephelele, uyiphi enye futhi engikutholayo lana ukuthi u-x uyilento abayibiza i-integer, ngoba u-x kungenzeka ukuthi angaba u-0, angaba u-1. Ukhumbule i-whole number yinamba nanoma yiphi eqala ngo-0 ukuya phambili. Ngakho-ke u-integer kule masayini a-positive kulesicala eli-positive uyaba u-x i-integer. Kepha uma uya ngale kuma-natural number, u-x awumtholi lapha ngoba ama-natural number awaqali ngo-0. Ngakho-ke u-x kungenzeka ukuthi uma ube ewu-0 bengeke simthole lapha kuma-natural number. Ngakho-ke akasiwona ama-natural number. Kepha u-x angaba ilento inamba bayibiza ama-rational number, ngoba ungakwazi ukuthi umdivide u-0 ngo-1. Ukhumbule ama-rational number uma udivide inamba ethizeni ngenye inamba, uphinde futhi kuyena abe i-real number, ngoba i-real number ingena kukho wonke izinombolo.